sibonge nje ngayo yonke indlela ngazo zonke indlela osuku ubonga ngazo ungabonga nami ke ngoba abadokotela babesezibojabulele ngiyabonga. This year I'll be ngizobe ngihlanganisa u30 years ekwelapheni ngihlanganisa u30 years ekulapheni. Umbuzo ukuthi baba udokotela umuntu uhlanganisa u30 years ekulapheni kodwa indlela ophusha ngayo uphusha sangathi uhlanganisa u6 years. Why are you pushing as if you are still desperate? That's a question that ngizibuse wona. Ngeke ngitheme ngifika eRumbi kunomgaqo laphana oyigravel. Lo mgaqo oyigravel imoto yakhona ihamba ngo10 20 30 speed ayidluli ku30 ayidluli ku40. Okay fine. Safika itruck laphana kapetrol itruck ephuma eTanzania igingqikile. Le truck leyana kune convoy kuzodlula kule moto kule truck lena akudluleki ziyadedelana ukuba le truck ibisha ngilaphayana mbuzo ukuthi babudokotela bengiyibuza ukuthi kuyo yonke into esenginayo yini engisayifuna. I have worked yonke lento enicabanga yomsangana ngisangihlangana lento mina. I have worked, I have reached out kuwo wonke ama goals. Ngidima credit card, high credit card. I credit card yami inemali enele ukuthi ayikho into engathi ngafuna ukuyithenga manje ngengikwazi ukuyithenga. Ngingaya noma ngweliphi izwe njengamanje ngakusasa mina ngifuna ukuthenga ithikithi ngenoma ngweliphi izwe ngifuna ukuya kulona. Nginama credit card that are paid in full. Nginama tenants ahlala kuma properties ami, nginama flats ahlala ama tenant. Nginabasebenzi abasebenzela ubabudokotela. Umbuzo ukuthi why usaphusha kangaka? Ezinye izinto masizenza kuthi sezifana nehobby nokubona komunye umuntu ongakafikile lapho ukuthi one day soke siphathe into ngelanga eyosiza laba abantu. Kwakunabantu abaningi abasakhala njengama ambulance obona ukuthi if I don't do this nobody will do this, let me just do it. Not ngoba ngise desperate ukuthi hey ngifuna ukugwili. Mina when I was 40 years I clocked R1 million. When I was 40 years. When I was 50 years I had 9 properties at the age of 50 years. Yabona ke ngisho ukuthi I drove most of the cars that I wanted. I had Porsche agcina ngithenga ama Porsche u2 ngifuna iGTS ngifuna neCayenne ngifuna ukuzwa nje ukuhluka yabo akwenza konke lokho. Then now at my age of 30 years in practice I don't have to slow down ngoba ngithi hayi sengi right. I have to push more. Ngizobe ngise Uganda ngofikela eNtebe kusuka eNtebe mase ngiyikampala ngisuka eKampala mase ngispread ke around eUganda ku December 6